Sibingelele mbukeli wethu omuhle, siyakuthanda lapho. Noma uphesheya kwamakhelwane noma phesheya komfula noma ngabe phesheya overseas siyakuthanda. Sisi wami ngibingelele right? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Sisi wami ngake nje uchaze kabanzi yini esilethe la kulesikhathi njengamanje ngoba sila. Nilethwe ukuthi khona ubhuti oqashela ekhaya uSandile. So lo bhuti lo uyangichaza yonke into ayenzayo nje uyangichaza into ayiphilisa ngayo phila nge-forex. Hleze la ekhaya and ngama weekend ujika lokushaya ama house parties futhi nakhona hayi la eduze aroundini washaya nje la kumhlanga kanje. Kuyikona nje ukuthi uyayivikela afuna ukwazi ukuthi unemali kodwa ngiyamazi mina unemali because uhamba nange-golf. So nje mengimbuka nje ngivele ngichaze even nabangani bami bahlezi besho ukuthi u-right indaba ngimiyeke umuntu o-right kanje ehlale la endlini singathulani naye. Ngake ngazama-ke nangaphambilini kwawubona ukuthi uyangichitha. Wamtshela ukuthi uyamthanda? Ngamtshela nje ave ngamqonda ukuthi hayi bhuti kanje nanje nakanje wathi nje yena uphathe intombi eyishisayo nokuthi nje ngalobe idlala nami futhi ngeyilungele into because uqashe la ekhaya. Ngathi mina ngisangahamba ke mina la ekhaya ngiyoqasha ke nami kweyindawo ukuze siyenze lento ayi wala wachitha. Wangafuni ngisho ukuyibheka nje naleyo nto leyo. Manje umethe uphathe intombi eyishisayo uqonda ukuthini wena mhlawumbe uthutha awusona awukho standard sakhe? Futhi mina ngikho ku-level yakhe futhi angibona lo khara udlayo. Ngake ngazama even ukumsejusa ukubona ukuthi shuthi ngangibona ngempela lo khari lo athi uyawudla yena. Kodwa ke kuthiwa amandla intombi awapheli ngisazolokhu ngizamile ngeke ngayikhokhela even i-TV ngithi nje ngendlini yakhe hawu avela ayikhokhele yena ngingazi nokuthi ngizophinde ngizameni-ke manje. Muthi wakwazama ukumsajusa mhlawumbe wenza kanjani mhlawumbe wamshaya ngesmile mhlawumbe wenza kanjani my sister? Mhlawumbe khona omunye abamsajusayo akaboni la ekhona. Ngavele ngangqongqoza nje endlini yakhe ngigqoke khona namakhothi lawa agqokayo amakhulu agcina la athi nje tada. Kwayikona ukuthi hayi futhi angibona ngempela lo khara udlayo kodwa-ke ngizolokhu ngizamile. Kwenzakalani after lapho? Wavele wathi hayibo sisi wami wenzani? Ngeke ngicela ugoduke uzongiqhatha noma stand. Ngavele ngangazi-ke nami. Imake uma-stand ubani mhlawumbe umalume wakho noma ubhuti wakho noma uma wakho noma abazali bakho bonke? Uma-stand uma wami nje yena ophatha wonke lama-room lawa la. Manje awukazi ucanga mhlawumbe ukakubone mhlawumbe wenza yonke lemkhuba mhlawumbe uyongena even mhlawumbe awukazi ucanga ukuthi uyakubona ukuthi ufuna isiqashi? Akazi nje abona because akahlali la imina osuke egade yonke lento abantu bebekhokha ngidlulise kuyena imali. Yena nje isikhathi esiningi ngisuke ngekho la. Mefikile futhi nakhona ngiyenzi nje leyo nto leyo ngoba uzovela asho ukuthi ngizovela imxoshisane ngeyiqashi. Enye into engiyibuza yona nombukela ibuza yona uzobuza ukuthi hayibo intombi enje mhlawumbe ayinayo mhlawumbe i-boyfriend kwenzakalani? I-boyfriend nginayo kodwa ayikho ku-standard akusona ubhuti. Ubhuti unemali unayo yonke into nje ubhuti ongayicabanga nawe. Nawe mekuthiwa ubuyimi usenyathelweni zami ubuzobona ukuthi lo muntu lo u-right for mina. So nami ngiyayiqoqela nje eduze ukuze lo bhuti lo senze izinto zibe right kodwa yena akakuboni lokho. Akekho uthanda ukuhamba ngemoto efana njalo, akekho uthanda ukuhamba ngemoto ebhedayo. Yabona nje ezinye izinto zithi mazenze siswami khona into engiyibuza yona la mhlawumbe nombukelo ayibuza yona. Uyamthanda noma mhlawumbe ubona ama-assets wakhe nje omunye njengamanje uzothi hayi le cherry le mhlawumbe omunye angazothi hayi mhlawumbe uyi-gold digger wena ngoba mhlawumbe ufuna izinto zakhe uyamazi ukuthi uphila impiloni. Ubhuti ngiyamthanda ngathi ngithi ngiqala ukumbona sabukana emehlweni kaqondana nje amehlo ngangitshela mhlambe usekwi-same page le ngikuyona kanti hayi mhlawumbe nje ubhuti wayeyintwazele ngayitshela ukuthi nami ucabanga into engiyicabangayo. Ubhuti nje ngambonisa kuqala ngingakazi nokuthi unani esangena egate la ekhaya ngabona ukuthi lo ungifanele he's the one. Babukeli sixolise kube nomsindo nje obukhona bokwaphoqa ukuthi simuve indlela esihleli ngayo. Siswami ngiyakuzwa konke okushoyo ukuthi uzamile ukumsajusa akabona ukuthi akuyona i-type yakhe konke ukwenzile. Awucabanga ukuthi mhlambe lo muntu lo noma ngathi uyamthola angakwenza i-10 rand mase yakushiya kanjani? Cha angicabangi kanjalo because
Khona ezinye izinto phela kumele sigeze ngazo ukuze uyiqinise othandeni njengentombazane. So nje yabo bekuthi ngimtholile bese ngingena ukumsemisela lezi zinto lezi ngoba bekuzobe sengiyimonela impilo yakhe. Kodwa ke ngiyabona ukuthi ngizogcina sengenze njalo if enganginikeza ithuba yena. Ngaphandle nje kokumsajusa mhlawumbe ufike endlini yakhe akukho okunye uke wakwenza. Ngaye ngazama ukumklinela endlini wafika nje ehambile nabangani bakhe eyiphuzela afike nje ngamklinela endlini ngamphekela ukudla ngakubone eseyochitha Nkosi yami ngavele ngangazi ukuthi hayibo kanti yini le engayiboni abanye abeyibonayo. Mechitha ukuchithelana Uthi mhlambe singimfakela uchef ukuthi mina ethande mina. Wavele nje wafika nje uzongitshela ukuthi angihlukani naye phansi ngingambungisha ukumbuka yena uzothatha impahla zakhe ahambe noma atshela umastand. Mfowethu bengisacela usilandele yena ubhuti so ready seswami. Yebo sengiready, I was born ready. Yes. Hey ngiyakubona uyancuma even ngisho ukhuluma ngaye. Ukuthi nabhuti awuzazi singizizwa kanjani ngaphakathi ngayi lo bhuti lo. I can't wait ukuthi ngimbone. Manje uthanda amadaki noma ama yellow bone? Idark insizwe emnyama nje uzoyibona ukuthi ingqwele ngempela la bhuti lo ya. Uzombona ukuthi nje indoda bese ngene. Angikhulumi bhuti ngifuna uyibonele. Yes. Hey South Africa yabo ezinye izinto mazenzeka ziye zithi mazenzeka uyibuza ukuthi uyaphila mfowethu? Yebo ngiyaphila bhuti. Usisi ngabe uyamazi mfowethu? Yebo ngiyamazi usisi. Umazi kanjani mfowethu usisi wakho? Besazana nje nosisi lo. Kanjani? Jwayelene ngokubonana la kube emqashweni. Ngijwayele kanjalo nje usisi. Akukho unye okwaziyo mhlawumbe? Akukho kunye ngikwaziyo. Umuntu onjani? Angeke ngisho ukuthi umuntu onjani usisi ngoba ngijwayele ukumbona la emqashweni kuphela ngimembona nje edlule. Sijwayelene kanjalo nosisi. Yena michaza usisi bethi sazana kanjalo. Ngoba bengazi usisi. Mucabanga nje mfowethu wena ukubizeleni wena mucabanga? Angeke ngazi ke nami. Akwazi umgxoba. Akukho la ngeke ngamgxoba khona impela. Hayi. My sister mfowethu before igama ubani mfowethu? Igama nguSandile. Ubani Sibongo? Amakhatheni. Hayi mfowethu Ivumani film yabo ngwasicelile namhlanje sicela isikhathi sakho Ivumani film le siswami ungake nje umtshele ukuthi yini namhlanje osukhathele ngayo manje ukuthi izenzo zakhe ngathi azibonakala. Ubhuti ngamtshengisa ukuthi ngala ngiyamthanda sengizame isikhathi eside ngimtshengisa lokho kodwa nje yena akakaza kubona nje lokho ukuthi mina ngiyamthanda. Ngakuchazela nje sisi wami ukuthi mina ngibhezi nginabantu engizwana nabo ngeke ngikwazi ukuthi ngenze nawo uzongiqhatha noma stand khona la kinegcikeni. Umuntu oyitredelayo mina oyizamelayo oyihlangiselayo nasempilweni. Angazi wena ukuthi ungikhuluma ngani. Nawo sisi ngamchazela ukuthi hayona itype yami hayona leli engidlalayo. Manje angazi noma yena mhlawumbe uzofila kanjani yabo ngimtshela sengimtshela kanje kwamakhamera. Nami bengalindelanga ukuthi ngimtshele kwamakhamera. Uyazi nami ngileague ngidlala kuyona naye mhlawumbe uneleague adlala kuyona. Umuthi ukukhuluma ngeleague bafo mhlawumbe mina onga-understand mhlawumbe nombukeli uyabona. Ileague enjani bafo leyo? Nami nginama-type yami engiwathandayo mhlawumbe naye uneyakhe itype. Akayona itype yakho? Ngisho kanjani. Sisufila kanjani metha nangu isho lena ukuthi akayona itype yakho? Uthi ubhuti ngiyamthanda cela umbuke buka intshebe yakhe. Ngithanda izinto ezikanje uyabona ukuthi indoda lena. Angazi noma ubhuti akuboni lokho imizamo yami emingaka ngizamayo. Ayikho enye insizwa likhe linye iphunga engilibonayo ngaphandle kwakho ubhuti. Sisuthe mhlamba ayikho umbuzo ofuna ukumbuza wona mfowethu? Ukhona umbuzo engambuza wona ukuthi ngeke ngazi phela ukuthi sebebangaka abantu asebatshelile nje amagama lawo ngazi ngani ukuthi mina kuphela nje usisi la umtshela lamagama ngoba uyawazi amantombazana. Hawo. Ingakho ngikhuluma nami lamagama kuyena. Angazi mhlawumbe uzozizwa kanjani. Bhuti umuntu oqala engiqala ukuzizwa ngaye kanje empilweni yami. Uyaqala ukushela umfana?
ngiyaqala nqa empilweni yami yibona abahlezi beshela mina manje nabo bangimangela isicefe kodwa mina angikuboni lokho ngibona yena nje ubhuti. Ngabe nje umtshele yini nje enye oyibona kuyena oyithanda ngayo ukuthi umumbuko ichaza Indlela agqoka ngayo, indlela ayiyona, uphansi, umuntu othandekayo unogazi. Hlaba mina ngethi intombazane ezizwa kanje ngayo bhuti. Kodwa kuyikona ukuthi shuthi akawanaka amantombazane ala ngasekhaya. Angani umbhuti ufuna ngizithathe inyathelweni kanokho. Manje wena nje ukuthi akubona kwedwa ungithandayo manje uzongena yini kuleyo game leyo ukuthi ungabe wena kuphela ungithandayo obukusho ukuthi la ngasekhaya kuwena kuphela ungithandayo ngoba bakhona nabanye abantwana okungisho wena ukuthi bangithanda. Yabo ingakho ngithi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngithandane nomuntu mina ngingakabi ready ukuthi ngingathandana naye. Yayizwa lo nto angazi noma wena sisiyakwazi ukutholana nami lokho engikushoyo. Ngiyazi noma ngekho lula phela kuwena. Yabo Ngesithathe ngegiya phezulu. Sizama ngegiya nje elikahle, sizame sifundana endleleni sifundana. Ayikho nje into enzima lapho. Sofunda nje ukuthi wena bhuti uzungithande o same sokumuntu ozosenza ukuthi sina sobabili sihleli samathi nolimi. Bodvuma ngacima ngisho amakhamera. Sami nobhuti sendlini ngendlela engizizwa ngabo ngoba seceleni wami ngiyayizwa ukuthi inhliziyo iyathobeka nje kusami. mina sisiwami kahle ngiyiplayer ngelinye ilanga Kodwa manginandaba ukuthi uyiplayer awulona iplayer mina nawe nje singayenza lento. ngelinye ilanga mufika ubulala amawindi la egcekeni njengoba ngiyiqashele Angisoze ngabulala amawindi Mase uqonda ukuthi ungamukela methi umbone hamba nenye intombazana ungathula Mase ngingenile yeke intombazana azohamba nayo enye base ngingenile nje mina kubhuti engithi yabona ukuthi kuyobe kuthando lempike lolo ngilento engayifuni ngoba nginabantu abaningi engizwana nabo mina engisebenzisana nabo yabo uzoyitshela ukuthi ngiyathandana nawe umuntu kanti angithandana naye so sebenzisana yebo ngumuntu oyidedelayo nje yabo usebenza ubhuti phela ngeke ngimxine kakhulu lokho ngimxina cha uzosonekana nje ispace sethu ukuthi isikhathi somsebenzi isikhathi somathandana ubhuti mezongivumela nje ukuthi ngibe sempilweni yakhe ngebe kufeziwe ngingenza nanoma yini nje ukuthi ubhuti ebe sempilweni yami mengivumelile nje ukuthi ngibe sempilweni yakhe ngebe kufeziwe angazi noma uthi yini ubhuti engayiboni la ngani ufune ngize ngiyilengise yini uzubona ukuthi mina ngiyakuthanda yazi mfethu nawe angazi mfethu ngifila kanjani lo sisi ngimthatha njengosisi wami nje behlisi segcene lilodwa ngazi wena ukuthi ungayifila kanjani lento ngempela uhlezi ubona umuntu oyedwa la egcekeni ngeke ngikwazi ukuthandana nawe usisi ngithatha njengosisi wami fanele amukele lokho engicelayo awucabanga ukuthi ababukeli bazothi mhlawumbe wena unenhlanhla wena kodwa manje udlala ngayo hayi angiboni lokho ukuthi ababukeli bazothi nginenhlanhla ngeke kube nenhlanhla nosisi wakho ngeke mfethu usefana nosisi wakho manje ya ufana nosisi wami nawe mfethu angazi ungafila kanjani usulala nosisi wakho umuntu ohlezi unaye nje egcekeni kodwa kanti ungifili hayi ngoba usisi ngamfili mina pho bhuti yini engimele ngize ngiyenze ukuze ubone ukuthi mina ngiyakuthanda mfethu angazi wena mfethu nawe ukuthi ungenza kanjani mase kuthiwa uyimina mfethu bafo uma usukufaka mina lo muntu ubhekane nawe nje manje khuluma naye nisombulule into yeni uthi uyakuthanda wena yini khona mhlawumbe umuntu ombekile empilweni yakho othanda yena hayi ngoba kukhona umuntu engimbeki bakhona abantu engivumeli ngani ukuthi ngingene empilweni yakho hayi ukuthi ngiyamnqabela usisi ukuthi engene empilweni yami bakhona abantu engizwana nabo yabo nawe mfethu mase kuthiwa ngiyakubekela udaba lami njengomuntu ohlezi esebenza nje kanje mfethu hlezi ngibhizi buye ngingenele nolova sibuye kuyidansela yazi impilo yokudansa kumnandi siya-enjoyela nasempilweni yabo ngithi ngiyayifikela nosisi ngelinye ilanga bese yangilwisa kanti nasengimthatha njengodadewethu la egcekeni ngishilo nje nami ekuqala ukuthi isikhathi somsebenzi mothi uhleli namajita akho la washo ngizo-understand mina as long as wena usempilweni yami kube ku-right uthi uke wakwashela futhi wena wayokuchitha ukudla waphinda wakuphekela wayokuchitha ukudla wathi mhlawumbe khona into ayifakile ngaxakeka ngifike sekuphekiwe emabhodweni ngingazi ukuthi kupheke ba ngoba phela ngijwayele ukuyiphekela mina ngiyindoda eyiphekelayo noma ngiyibukela ngaleso sikhathi ey'ntweni zami ngizenzele nalokho nje kakusawumtshengisa ukuthini ngiyamthanda ubhuti futhi ngikhumbula nalolu suku bhuti kwakuyibirthday yami wasifica la sinabangani bami kwakuyibhorela nje wathini wasasambeni siswami sambeni selo semhlanga kanje sama semhlanga nangempela
Ngafika mase siyafika kangathi nje akuyinto vele yayisi-ready leyana ukuthi kuzofika abantu abakanje. Hawu, safika laphana kwamnandi kwaphuza kanje. Mina ngangitshela ukuthi-ke mhlampe-ke naye shuthi usekwi-same page as mine ukuthi sithandane. Ngoba ngikhumbula kahle ngavele ngashaya blackout ngalala. Ngangani ukuthi ngafika kanjani endlini. Mengivuka ekuseni sengimbuza hayibo sifika kanjani asho ukuthini uthi hayi nginihambisini. Ngayitshela ukuthi hawu ngiwinile kanti angazi ukuthi hayi ubhuti akekho nje lapho. Akukho wakwenza naye. Hayi akukho engakwenza ngimthatha nje ngosisi wami nje ngimthatha ngimkhombisa impilo ngikhombisa ukuthi nje impilo kanjani nami ngifuna ukumenjoyisa nabangani bakhe. Ngingalindele ukuthi usisi engayitshela ukuthi singaze sifike la mina ngimthatha nje ngudadewethu yabo kanti yena komunye umqondo mina lo engekho kuona. Yabo ngabe ngalindelanga ukuthi yena ngacabanga lokho ukuthi nje ubhuti ungayenza kanjani leyo nto leyo ukuthi ufike usithathela nabangani bami masifika laphana ungenzi lutho even sengiyiphosa kuwena ngaze ngashaya blackout nje ngibona ukuthi ayikho nje lento eyenzekala la. Ngabe ngikuthatha nje ngosisi wami phela mina njengoba sithini. Ubhuti ngilenze njani uthando lami for wena? Angazi sisi wami lokho mhlambe sesingabuye sizame indlela esingayilungisa ngayo ngoba nami nabantu engizwana nabo. Bhuti wami abangibiza obhuluvuma la ingoba yena ngifune namhlanje silele silungisile ukuthi lento le mina nawe sizophuma la sesijola. Ngangayitsheli kodwa ukuthi wena uyitshela lokho kubekile nje. Mina bhuti ngangihlezi ngenza imizamo yokutshengisa ukuthi ngiyakuthanda. Uyini mfethu ungamthandi mfethu awucabanga ukuthi abantu bazo mhlambe sisukumone namantombazane labantu othi amantombazana khona amantombazana angena nawo mhlambe leka. Bakhona amantombazana angena nawo kodwa abayona lento ayitshelisa ayiyona yena. Cause mangiqhathanisa mina nawo hayi lo carrot wena uyawudla hayi ngeke level yawe iphansi kakhulu. Ukuthi phela wena uzoyitshela lokho sisi yabo kanti noma futhi la ngaphakathi egcekeni njengoba ngisuke ngiqashile ngihlalisene naye la ngaphakathi mesezwa lamagama mesethi siyazwana nosisi ngihlezi ngitshela ukuthini ngingenza noma yini for wena ukuthini ukuthi sibe right ngoba even ngahlehla manje ntombisondela kwena awuthi siyakhuluma usisi angimuzwa ukuthi ukhuluma ngani ngoba ngiyamchazela ukuthi uzongiqhatha nomala ngaphakathi yabo umama kuyasho nje ukuthi umama angithi umama useyakahlala isikhathi esiningi akahla uhlezi engekho ufika la amezwe ngitshela ukuthi ngi right yini because ezinye imali ukayishiye kimi ethi hayi angenza into engiyithanda ubhuti agcina sehlala nangamahala nje uma ukuthi lento siyayenza Kusho willing ukwenza yona noma yini ngingenza nanoma yini ukuze ubhuti ngimthole. Manje mfethu yini wabaleya kangaka mfethu akuvumi khona even nanokuzenzisa mhlawumbe. Mfethu ngeke ngiqamba manga mfethu ngikhuluma into engekho yabo ngoba nami mengase kufike mhlambe umuntu engizwana naye ngokweqiniso ngeke ephatheke kahle usisi. Mele ngize ngiyibulale imputhu uzubona singakuthanda. Angisho ngosisi wami ukuthi mina kumele uzuyibulala ukuze ngibone ukuthi yini pho bhuti yini engimele ngize ngiyenze uzubona ukuthi mina nawe kumele siyenze lento bhuti ngicela uthambise inhliziyo ungivumele ngingene emagcekeni akwakho. Ungilinde sisi nami ngizokucabangisisa kahle njengendoda lokho kusho. Lo sisi unokungicela ethi cela ngibahambise la oGateway mhlambe ngiyihambele nami ehambe nabangani bakhe ukuthi ngihlayele emotweni ngibalindile lo engibuza ukuthi ngi-right yini. Sakumtshengisa ukuthini lokho ukuthi ngiyamthanda ubhuti. Kanjani uhambisa nabangani bakho ukuthi ngiyohlala emotweni mina ngibukele ngilinde nina mina. So bhuti ngifuna ukuthola isikhathi nawe. Ngoba meswesele emotweni inhliziyo yami isuke ibhlungu baba vele bethi abangani bami uyaphayisa bekumele usho ukuthi asambeni sonke. Ngizama ukuthi asambeni athi hayi yena uzoyihlalela emotweni. Ubhuti ngeke ngamtshengisa yabo Sambile khona la sesihamba khona naye wayethi uyangithengela izinto ngathi mina bhuti angifuni imali yakho ngifuna uthando lwakho wavele wangizipha. Yabo mfethu nalapho ngisuke ngishawe isikhathi nami kusuke kukhona izinto zami ekufanele ngizenze lapho ngaleso sikhathi. Ehlezi ngithi uthi sizompintshisa uthando lwethu kuzoba khona isikhathi samajida kube khona isikhathi somsebenzi kube khona isikhathi sami. Una ingane sisithatha? Cha bhuti una ingane baba? Nginaye yodwa mina. Awunankinga nezingane zakhe? Anginankinga nezingane zakhe Nkosi yami as long as ngizoba naye nje ubhuti kube ku right ngayigada ngisho ukuyigada ingane zakhe for yena. No baby mama wakhe awunankinga naye? Ngeke ngibe nankinga nje no baby mama ngoba naye akalona iqhathi mhlawumbe ngathi liyangibinda. Willing nje ukuthi ungafa lapho efa khona?
ngingava nalo efa khona la ngingayithatha nje i-bullets for yena. Uyezwa baba? Hayi ngiyamuzwa yena umuntu wesifazane uthi umuntu wesifazane okhuluma nje awumazi noma usuke ekuthanda noma usuke ethanda into zakho yena baba. Yabo. Mina bhuti angifuni imali yakho. Ngifuna uthando lwakho. Hey South Africa manje mfethu uzoyimisa kanjani mfethu lento nayo mfethu iyakhala ithi yomile. Kuthiwa eyomile iyayiyela. Hayi kuyazwakala ndodo kwasisi kodwa manje noma wengane naye la Usakana inkinga noma wengane. phela uma wengane ongaba nenkinga asazi kuyena njengoba enganankinga naye ukuthi yena uzozizwa kanjani uma wengane. Lezi febe zakho sukuyiletha lapha endlini yakho usukuthi uma wengane yakho uzothi ngoba sekuyimina kumele manje ebe nenkinga. Ngaso mina ngivimbe zonke nje ngithi wena wedwa khokha irent, wena wedwa kumele uhlale endlini. Yabona mjidami le kade ngikutshela ngayo inkinga ziyaqala ke manje. Lokho bengeke kube inkinga kube na bhuti uvumelana nami. Ngoba ngizogcina sengikulwisa manje. Hawu nginika isikhathi nami ngithi ukucabanga. Kade isikhathi seside kabi ngikunikile ngitshengisa. Sesi umthanda. Usuphelile nalo 3 years lokhu ngithanda yena yedwa, ngithanda yena yedwa. Even i-boyfriend yami nje sizabona ukuthi sesileki communication manje. Ngenxa yokuthini ubhuti ngiyamthanda yena akafuna ukuvumela lokuthini ngiyamthanda mina ubhuti. Ufune ngize ngimlwiseni, kodwa ufune ngize ngikulwise yini? Uthi uyakuthanda mfethu usho kahle. Mina ngiphethe hayi ukuthi ngiyakuforce kusho yena mina ngiyadlulisela uthi uyakuthanda mfethu uthi uze wathi ngakuthatha nebullet. Ngiyoshintsha ngisho umqani nami ngihambe ngiyoqasha ke kube ukuthi sikudeke ukuthi mhlawumbe unqina lokho yena ezimqashweni wami ukuthi uncela ukuthi usekhaya. Uthe even ungahlala even ngisho mahalo usho njalo seswama yena. Yebo ngisho njalo ngahlala namahala nje ekhaya as long as enami. Hayi siswami uthi ngiqale ngikuzwe ngoma wengane lokho ukuthi ningazwelana nawe. Uma wengane ngeke abe nenkinga ngoba uyakuye kona lezi febe zakho hlezi ufika nasendlini. Kusiyami. Ey. Uyazazi inzono uthi wena hlezi ufika uyashintshanisa isonto nesonto yawashintshanisa amantombazane. Yabo mina ngoba ngikuthandile bhuti ngifuna mina nawe senze lento ibe right. Mhlawumbe ungagcina usungithatha njengosengibe umfazi wakho nje kwazi bani. Mhlawumbe uNkulunkulu ukubekele mina nje uzoshintsha impilo yakho. Hayi bengayimiseli ngokuba nomfazi mina. Uzobe usuyimisela ke bhuti phela mase kukhona mina. Angifuni lento siyesilwe asiyenze nje lento kusa right kube kuhle. Awucabanga ukuthi umuntu obukela uzothi mhlawumbe uyamforce ubhuti mhlawumbe uzobabhuli kuyena mase umtholile. Ngeke nje kusami ngimforce ngiyomphatha kahle nje ngeqanda ngithi ubona iqanda kumele libambe kahle ukuze lingaphihliki kuyofana neqanda ke kimi. South Africa mina mfethu angazi but manje uphetha ngokuthini mfethu uphetha ukuthi hayi wena nje usazocabanga lento noma nje wena usisa kayona itype yakho. Hawu sisanginingi ngicabange nami lokho akushoyo ngoba hayi sesiside kakhulu isikhathi. Mhlawumbe icabange mhlawumbe into yanini mhlawumbe singabuya nini futhi sunempendulo. Isikhathi ngana noma next week anginike noma isonto lonke nami ngithi ukucabanga ngoba nami nginento zami ngizenze. Sesiside kakhulu but ungahlaphe uthi uyacabanga kanti usazobe ubuyele ebumvu uthi unezinto zakho no 2 days nje no 2 days futhi umkhulu usuku nje mhlawumbe ungacabanga namanje uthi umushiya umakhe emakhaya bengizohlala mina emakhaya ngimphekele ngimwashele ngikuphekele ngisho ingane yakho ngenze yonke into ukuze wena ube right nomndeni wakho. Manje nami usungikhupha nje ngazi ngani ukuthi ufuna ukusidlisa nje mhlambe manje. Ngeke ngikudlise bhuti yabonga ngikubizele ubhuti vuma nje ngoba ngiyazi ukuthi lento bezoyilungisa ibe right. Yabo manje ngifuna manje mesisuka la siyahamba mina nawe siye endlini. Ngasi siyapho ngithanda ungayizwa kahle musungiphuthuma manje ungitshela ukuthi ngicabanga noma manje mfowethu next week mhlambe singabuya nini. Mhlambe ningabuya ngeweekend next week mhlambe nami ngiyobe sengicabangile kahle ukushiwo sisi. Uthini sese ku right la. Hey as long as ezongivumela kodwa ukuthi ngibe ngowakhe engasichitheni nje isikhathi lokho ethi usazophinda acabange futhi. Mengizoba ngowakhe nje kuyobe kufeziwe. Wena ufuna umnika uqobo lwakho? Yebo nje ngifuna ukuthi abe ngowami. Phela kuya nangawo ukuthi uthanda lezi zinto engiyithandayo nami njengendoda. Bhuti mothi nje wena uthanda ini awukuthandi lokhu uyakuthanda lokho ngizolandela into ayishoyo mina. As long as wena usizothandana mina nawe noma ungathi angibayeka abangane ngabayeka
uthi angenzeni anginankinga ngingakwenza lokho. Noma unganginika imali yakho i-girlfriend allowance kulungile akunankinga as long as mina nawe sinjani sithandana. Ngabe naso sikhona la uzama khona? Yebo ngiyatohoza nje Nkosi yami ngumuntu nje obamba yeka. Oh kodwa uyi-afford hayi ngoba kunzima. Yes ngiyi-afford ayikho into engakwazi ukuzenzela yona. Ubhuti nje sengishoda ngayo empilweni yami. Ukuze yonke into ibe right. Ngingamprovide nangokudla ngimthengele into zokugqoka, into zokugcoba ngemali yami nje. Ngeke kube nalutho. Eyakhe izobe ibhansela. Eyakhe nje izobe sehla bezondlela uma wakhe aze ebe akumuzi wethu nje emakhaya. Ngoba kuyenzeka bafudliwe lapha ku-forex angithi. Ya kuyenzeka bafundisi. Ngabuye ngimsize nangalokho mebona ukuthi ushayekile namhlanje ngimfakele lo mali leyo ukuze kube right. South Africa. Kuthiwa amathanga ahlanzela abangenamabhodwe. Mfowethu ke next week sobuya yazo. Ya yazwakala bhuti ukuthi hayi nizoqhamuka ngizobe nginilindele nami. Awuthi angazi noma ngizobe ngiyi-ready ukucela isicelo sasisi lesasicela. Ngeke phela bhuti wami usilindise isikhathi sesingaka uphinde futhi uzothi awukho ready ngabe usudlala ngathi. Kahle mfethu umuthi ulinda uma wengane mhlawumbe ngabe uyena ozokuthathela isinqumo akudecide. Hayi ngoba ngizobe ngidecide uma wengane. Ayikho bhuti lento ayishoya ayikho. Uma wengane nje sebehlukene mangane asahlangene naye ukuthini mangane ulethe ingane uthina sibe right nje nengane imgadela ingane ube right. Ubhuti sihlale sobabili muthi ufuna ehlale sobabili muthi ufuna ehlale endaweni ehlukahlukene ekudelene eqhelelene ngeke ube nalutho futhi nalapho. Ngingakwenza ngingazenza izinto zenzeke. Uthi uzoyeka i-boyfriend yakhe for bani sisi? For yena. Oh mina lezi zinto zami nje bengiqhubeka ngihambela nolova kanje. Anginalutho, anginankinga Nkosi yami. Usangasathi sobabili uthi namhlanje mama asiphumeni sihambe nabo lova bazoletha intombi zabo nami ngifike ngilungise ngibe right ngibe muhle. Wena nje into ezobuyenza ukuthi mina nawe sibe sobabili. Ukuyilungisa ikhanda yini ngeke kube umthwalo wakho. Wena ozoba umthwalo wami ukuthini sisizane. Ayikho into engeke ngimenzele yona. Yonke into ngizomenzela yona. Yonke into ayicabanga nje ukuthi ingamsiza empilweni ngingamenzela singaqala nane-business. Yabona njengoba seshilo ukuthi asilinde. Asithembe ukuthi ngoba sizolinda ngeke lokhu ufaka nalezi ifebe zakho uzolinda in peace of mind uhlale nje endlini uye ngokuthi uye emajideni or uye emabhizinisini akho. Umshayele sethi umthetho. Ngeke ngimshayele umthetho mina ngibe ngigobela umthetho wakhe. Bafo siyabonga futhi ngesikhathi sakho uthini ngoba uthi next week sukuyisho lo wena ngithi wathi sibuye bafo. Siyabonga ngesikhathi sakho mfethu ungamthatha mfethu. Cela unginika noma ehagi noma ukhisi-ke bhuti wami ngiyayicelela nje bandla. Hayi busisi ngithe linda sobona next week angithi mise sibuya nabantu sesixoxa into eqondile. Ihagi ayikaze yabulala umuntu. Ihagi nje bhuti wami. Idili yakho ngivumile sisi ukuthi next week sobuya sikhulume nenkulumo. Bhuti siqedene. Ngiyacela. Into soyenza manje phambi kwabantu. Ngiyacela is fine mfethu ngoba unqaba ukhisi unqaba ihagi kulungile bafo. Siyabonga. Hey. Khona Nkosi yami. Ngiyamthanda mfethu lo muntu. Yebo ngiyamthanda Nkosi yami. Angithuki ibona ukuthi aqome insizwa mina ngilala ngedwa. Akafuni ukuqoma kodwa asidingene next week ke sibone ukuthi uzothini kodwa ngithemba ukuthi uzohlala isikhathi eside kangaka ngangiqomi. Awungeke futhi mina ke lethi inkomo kubo. So kumele ngimthwale ngizomthwala. Angizoyazi bhuti into yokuthwala intombi. Nami ngiyothwala insizwa ngimthwale ngimise emakhaya yami. Mase ngibuya ngoba sengizomlethela inkomo kubo. Noma yenzi bani kodwa yobe iqala ngami ukuthi ayenze yobe iqala ngami ukwenziwa. Ngiyathanda mina le nsizwa kodwa maka wangala ngizowenza sure ukuthi ayikho intombi ayokayishele ayikho intombi ayokayiqome. Ngoba nje yena akafuni ukungiqoma ngoba yabo ngoba bese sila bese uyilungisa lento ilunge same nje sisendlini siyothandana njengamathi nolimi. So wena willing ukwenza noma ngabe yini ukuze uthole le yansizwa? Ngingenza nanoma yini bhuti wami kade ngilokho ngisho ukuthi ngiyamezela noma yini. Mefuna mhlawumbe ngidize ngephezulu ngiwenza imizamo ukuthi ngidize ngiphinde ngibuye for yena. Sisami ngiyakuzwa sizobuya next week. South Africa kunje
manje awusho mfethu mhlawumbe nje makukhona elinye idagi lithi lifuna inamba laphana mfethu ngenze njani ngingaxhumanisi nawe Ngingaxhumanisi as long as ngithola le nsizwa uyibonile lapho lela uyibonile lapho ngale nsizwa ha insizwa yangempela leya as long as noma kuthiwa sesicabheni kila ngezwe ukuthi hayi la mphefumulo le uyeza yabo ngathi hleli la ade ngizwe ukuthi kodwa uNkulunkulu wami awusenzi ngani lento le. Seswami siyabonga kakhulu next week sobuya yazo. Yebo bhuti wami noma ngisize kakhulu ukuze ngikwazi ukuthola le nsizwa le. South Africa yonke siyabonga kakhulu.